nginamukele namhlanje. Nanamuhla futhi sizozama ukuthi-ke sikhulume ngokuhlukile kancane. Kunomuntu osibuzile lapha kwi-comment wathi nje udinga ulwazi. Kanti uma usulutholile uma udinga lo muthi uyakwazi ukusi-inbox-a, sikuxhumanise nomuntu ozokudayisela wona akuphosele ngophepha. Usi-follow-we lapha ku-TikTok, usicele inombolo ka-WhatsApp noma uyicele khona la. Umuthi-ke lo igama lawo bawubiza udumba sibumbu, dumba kasibumbu, bawubiza kanjalo-ke. Lo muthi kuthiwa-ke usetshenziswa iy'nsizwa, amasoka. Hhayi, kuthiwa bawukhonze kakhulu ngoba lo muthi uwenza izinto zenzeke. Bayawugxoba, uma sebewugxobile bayawuneka uze wome. Uma-ke bewusebenzisa, bawusebenzisa-ke uma beyobonana nentombi noma beyobona iy'ntombi abasuke bey'gaqele noma ngithi abasuke bey'shela. Kangangokuthi-ke abanye uma kuwukuthi-ke khona umuntu wesifazane okade wawulokhu umzama umhlupha, uyakuhlula. Abanye-ke baze bekhethe ukuthi bethathe wona lo muthi bewusebenzise ngoba kuthiwa uwenza izinto zenzeke. Kuthiwa-ke bathatha umqotho walo muthi udumba, bawuhlanganise namafutha emvubu yensikazi esencane noma-ke awendlovu yensikazi encane, bawugcobe ezandleni. Ngoba kuthiwa izandla ziyayixhawula intombi, uxhawula nje kanye intombi kuthiwa hhayi-ke lapho ziyakhala. Bese-ke uma uyixhawula uyithinta ngawo lo muthi kancane esiphongweni wena uyithinta ngawo nje esiphongweni nasemashiyeni ugcoba khona. Isoka-ke lisebenzise lo muthi uma lihlanganisa amehlo nale ntokazi noma intombi eliyifunayo, kuthiwa intombi vele ixegelwe yisimilo, ilangazelele ukuya nawe ocansini. Amasoka kuthiwa abuye aphalaze nangawo lo muthi. Awuthaka kwezimhlophe, singabala kuzo-ke uvelabahleke, umusa, umafuna zayithole, umtholo, uvuma, kubangoma omhlophe, unginakile, inhlanhla emhlophe, uzeneke, ubhubhubhu, umadlozana kanye neminye imithi emhlophe. Awuphalazi ngayo yonke le mithi esiyibalile, ukhetha nje embalwa. Le nduku-ke kuthiwa baphalaza ngayo uma-ke sebezoyoshela. Amafutha-ke endlovu uma engatholakali, udumba-ke uyakwazi ukuhlanganisa nozeneke. Uyingozi lo muthi-ke okuthiwa udumba-ke. Kumele uqaphele, awumthinti umuntu womndeni ngawo okanye ingane yakho. Kuthiwa awumthinti umuntu owomndeni ngoba hhayi, umuntu nje akaphunyuki kulo muthi. So uma usebenzisa nawe kumele kube ukuthi uyaqaphela, uwusebenzisa ngokucophelela. Ngiyathemba ukuthi-ke impendulo yawo, incazelo izwakele. Kanti uma unombuzo uyakwazi ukubuza kwi-comment sikwenzele eyakho ividiyo, okanye-ke uhambe uye ku-YouTube, uye ku-TikTok, usi-follow-we, usi-inbox, ucele inombolo ka-WhatsApp la uzobuza khona njalo uma unamaphupho ekuseni. Nayo-ke inamba yomuntu-ke ozokusiza ngemithi noma ngabe imuphi umuthi owudingayo sobe sesikudlulisela kuyena ngoba kuningi esikwenzayo asigcini ngamaphupho. Ningakhohlwa uku-subscribe-a, nisi-follow-we, nibuze kwi-comment, ngikwenzele eyakho ividiyo nawe ngichaza umbuzo wakho.
nisale kahle.